Ama-test e-DNA kumele enziwe namhlanje. Manje uma ukuthi mina ngifuna ukuyenza, angifuni kahle hle ukuyenza. Mbali, ukuthula kwami kulapho, kumele ngilazi iqiniso. Yikho ngithi mina nawe kumele sihambe la dani, mhlawumbe uzodlala nogogo. Kukwami la, bengizwa ukuthi ngithini? Ngithi mina ngunkosikazi wakoDladla. Uyitshela ukuthi wasuka la ubulala umdanso wedwa. Uyena wabulala ubaba wakho. Uyena wabulala uBanele. Sengimthola umuntu ozama ukusibulala ekhaya, usifakele poison. Ubani? Basi kaThemba. Impela. Uze ngihambe. Sikhona uyakhona. Awuyindawo. Uyitshela ukuthi uMaMbhele badlisa ushevu. Lo muntu unukelwa yigazi njengamanje. Angiyizwa kahle le nto. Ucabanga kanjani ukuthi manje uMaMbhele wenze lokho? Angazi nami. Kodwa ngeke ngize ngimvumele ukuthi abulale abantu bakoDladla. Ngecala abangazange basebalenze. Nami ngeke ngivumele uhambe. Esibayeni sesamabhubesi wedwa ungavikelekile. Ayikho enye indlela. Ikhona, ikhona. Ngiyombulala mina mathupha. Sanele mfana wami. Yesami lesi siphambano. Ngidedele ngisithwale ngokwami. Uzamile. Wahluleka. Mhlawumbe ntombi kuyomela ukuthi umane umyeke manje. Yengwayo. Kwanele. Eyami limbi. Ngizoyiqeda mina. Ulala. Mfana wami ngicela ungithembe. Ngidedele ngiyenze lento. Ngizobuya. Umhlaba uyahlukanisa, xabanisa, khalisa, delika. Engazungangaphela, engazungabuyeleka. Umhlaba uyahlukanisa, xabanisa, khalisa, delika. Engazungangaphela, engazungabuyeleka. Ngoba umona uqala esweni, wehle njengoba uzofika enhliziyweni. Ngoba umona uqala esweni, wehle njengoba uzofika enhliziyweni. Nantitiye baba.